zami zingakanani yobekezela. Sanibonani, ugogo Mseleku lo okhulumayo engimaziyo vele ukuthi unifikela nezindaba nje enizithandayo. Namhlanje enginiphathele zona ngiphethe izindaba ezikhuluma ngokuthi uma ngabe mhlambe unebandla noma unento ethize mhlambe nje eyenza kodwa uhlanganisa abantu. Usunenkinga abantu abasangeni noma abantu bayaphuma bayabaleka kodwa wazi ukuthi indaba bephuma behamba beshiya belo behamba bebuya ungazi ukuthi kwenzakalani ngoba phela nawo amabandla uqobo anembango nawo uqobo lawo ngeke angenzani izinto zokuthi baphuma abantu lapha beze la kumina. Uyayibona lonto? Manje namhlanje ngithi ngifuna ukunazisa ukuthi noma ngabe unebandla noma ngabe unento ethize oyenzayo kodwa esebenza ngabantu abaningi edinga ube nabantu kodwa abantu bakhona bayaphuma. Uyayibona lonto? Ugcine mhlawumbe ususele nje usubona ukuthi hayibo baphelile phela abantu manje kodwa wena ngoba uyabadinga ukuthi ibandla lakho lihlangane libe nabantu abaningi. Bese ngesikhathi sebehambile abantu usekusele inhliziyo yakhe ibuye ucabanga ukuthi chabo nami kufanele phela ngiqinise ibandla lami liqine lihlangane libe imbumba la ngaphakathi kungabi nebandla elinhlakanhlaka nje abantu beyale nale ngabonakala ukuthi basinzephi lebezinze khona. Namhlanje ugogo lo Mseleku uthi akanazisi ukuthi unenkinga yokubalekelwa abazalwane, unenkinga yento yakho yenza ethize ehlanganisa nabantu kodwa abantu bayabaleka. Namhlanje ugogo Mseleku ukutshela ukuthi uyakwazi ukubuyisela abantu bakho babuyele ngaphakathi kwendle yesonto lakho. Isonto lakho lihlangane libe imbumba. Ngabe khona umuntu uyaphuma uyangena lingene isonto bangena abantu babe baningi bangena abantu babe baningi. Hayi indaba zabe zesonto selinabantu ababili kuthiwa isonto le. Cha, nikhishwa yini esontweni? Ngoba isonto likhuluma ngento eyodwa, izwi likaJehova. Akukho kunye elikhuluma ngako ngishunga yapi kodwa uzoficalelwa izwi likaJehova elizobe kukhulunywa ngalo. Bantu baleka nje lana akulona yini la ekhaya izwi likaJehova kukhulunywa ngalo ngoba noma ngayapi uzofica lona izwi likaJehova. Uzofica wona amazwi alishumi, uzofica wona amazwi lawa athize nathize. Ubaleka nje ubone ngathi khona okungcono yini uzokuthola lapha. Cha, noma ungabaleka kodwa uzothola okufana nokala ekhaya. Ungcono uvana ubuye uhlale phansi uzinze ube nekhaya lakho lazi cha ngisekalami noma ngabe ngivelelwa yini ngiyakubaba ngiyombika ekhaya nginalokhu ubaba bese yakubitshela ukuthi cha enza ukuthi ukuze izinto zakho zilunge zihlangane. Bekuyilokho namhlanje bengithi cha ke nginitshele kona bafundisi bami noma ningabe mhlambe anikwenzi lokho ukuthi nibahlanganise abantu kanjalo kodwa benginitshela nje ukuthi mina nginayo into la ekhaya yokuthi ukwazi ukubaqoqa abantu babuyisele ndawonye hayi indaba abantu abahlakazekile abantu abahlangane babumbane babe senkonzweni nje kuthule ukuthi ntu ngegama lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Ugogo Mseleku uyabonga namhlanje uyacela ukuthi nithole inamba yakhe enzansi ukuze nikwazi ukuthi phela manje nimdinga nimfonele. Ugogo Mseleku useyabonga ke namhlanje uyacela ukuthi nilandele ikhasi lami.